Awele tongala, awele tongala, awele tongo, we tongala, awele tongala, awele tongala, awele tongo, we tongala, ona mangizenza, ngenzi babagi, abagitsabanga seko. Ngekho bese sokwenze njani nangokungiphathela nje into okugqoka kulamakhaza ntambama Uqinisile usihle Lusi. Siyathembisa ukuthi ngeke size sikukhohle. Osenzele kona kukhulu kakhulu. Musanokugangala nawapili. Akukho mina engikwenzile okuthene engikwenzile ngaphandle kokwenza okufanele kwenze umngane komunye. ingakho nje sibonga mngani wami ngoba kulamalanga abasandile abantu abawazi ukusiza omunye umuntu abantu sebayibheka bona bodwa nje abasenendaba ngempela usikwenzekani komunye umuntu. Hey ungasho liphinde lelo mngani wami. Abantu sobebheke kuza ngakubona sonke isikhathi. Hey kuhlwile anginishiye. Nibe nosuku olunzima kakhulu. Ngizofika ekseni ukuze sihambe sobheka intombazane esibhedlela ukuthi iqhubeka kanjani. Kulungile mngani wami sibonge kakhulu. Sibonge kahle kahle bo kuhlwile manje. Okay. Unenhliziyo enhle manje umngane wakhe. Yazi umuntu ongaze ngazayitshela ukuthi ikholwa kanti cha hayi lutho. Inkingi lapho ke ukuthi thina abantu abakholwayo siye sitshela ukuthi ithina kuphela abantu abaphilayo. Sikhohlwa ukuthi ubuntu has nothing to do with isonto. Buka nje abangani bakho abantu esikholwa nabo. Bonke bayihlangulile masibafonela sicela usizo. Bakhala ngokuba amatasi. Bekumele benze njani kanti uma bekade bebhizi? Ngoba phela kube bebengekho busy. Bebezokwazi ukuthi basisize. Engekho nje leyo. Vuma nje wena ukuthi abanye abantu bacashele emasontweni ngoba besaba isihogo. Inhliziyo zabo nje zilikhuni njengezamathi ungazofunga ukuthi baba hedeni. Angeke ngikuvumele ukuthi ukhulume kanjalo ngabazalwane. Nawe lo mngane wakhe ngathi usekuthelele ngokuba umhedeni. Hayi umhedeni owusizo ke nokho. Ukuba ubengekho nje wena namhlanje ubuzolala esitokisini. Ngalesikhathi abazalwane bakho bethokomela emzini yabo. Hayi wena udinga umkhuleko nje ngeke. Kumele ngibeke izandla ayikho lento esho. Ngixolisa ndodana ukuthi angikwazanga ukufikela ukuthi ngifike ngesikhathi bongidinga kusona. Izolo ebusuku mina ngafika lesivakashi ebisuka kude. Bengeke manje ngishiye nje ngihamba. Kodwa ngithembe konke ufisa ukwenza ugcina ukwazile ukwenza. Ngiyakuzwa mfundisi wami. Ngiyazi ukuthi kube isimo besivuma ubuzonginika usizo. Indodakazi yakhe yona esinjani kulesimo obekisona. Bekungakabi khona lutho esikuzile mfundisi. Ngikhule kubalekile kakhulu. So that's why ngithi nefanele ngihlele lebandla ukuthi ngifike ngikuvashele ekhaya ngikulethele umkhuleko kulesimo okusona. Umkhuleko kulesimo esibhekene naso njengamanje siudinga kakhulu njengomndeni. Enye inhloso engilethela ndodana ukuthi obomile phambi kwebandla wathembisa ukuthi uyonikela nge-uniform for ikhaya. So manje ngibona isikhathi sashaya kakhulu angazi ngenza kanjani ama khona ukuthi by the time ufika competition ikhaya isi-ready. Mayelana naloko mfundisi ingathi ngeke kusakwazi ukuthi kwenzeke ngoba sengivele ngaphelelwa na umsebenzi. Kanti okubhlungu kakhulu ke mfundisi wami ukuthi nale madlana akade bengithembise yona emsebenzini bathe kungase iphume emva kwenyanga ezintathu kusuka manje. Kwabhlungu kuzo lo mazwi oshoyo ke ndodana. Yazi besinqala ngilethemba kodwa ndodana kufanele ubukhumbule phela ukuthi bowenza isithembiso bokusigcina kumuntu. Kanti ke futhi okubhlungu kakhulu mfundisi wami nakulendlu le engihlala kuyona kuzomela ngiphumile ekuphileni kwenyanga mina kanye nomndeni wami. Bengisazokhuluma nawe baba ukuthi mhlawumbe ubungeke yini ukwazi ukungizwela ukuthi lapha enkonzweni e-storeroom uningiphe indawo ngikwazi ukubeka lezi impahla zami. Ayangibonisisi kahle ndodana ukuthi ngaphumelela lokho ngoba wazi nje indawo yebandla sidinga ukuthi ngihlale phansi ngixoxisane lebandla ngilichazele isimo kusona. Ngiyakuzwa ke mfundisi sengozwa ngawe mase usukhulumile nesigugu sasebandleni ukuthi nigcine nithathe isiphi isinqumo.
Kanjani ndodana nihlale phandle amanye amalungu ebandla. Lihlele usuku lana ngenza khona ijambuseli. Lithese zonke izinto ezinendala. Masuthi imali neqoqa nolanga leli iyohlanganisa sikwazi ukukhokhela indleko zebandla. Ngiyakuzwa mfundisi wami, kodwa ke okubhlungu ukuthi hayi ngoba mhlambe lezi impahla sifuna ukuyibeka enkonzweni ngoba sithi asisayisebenzisi, sisathanda ukuyisebenzisa. Kodwa indawo yokuzibeka esingenayo. Kodwa ke kuleso simo okhuluma ngaso, ngisazoke ngikhulume nenkosikazi, ngizwe ukuthi yona ithini ngalolu daba ongitshela lona. Hayi ndodana kulungile siyokhuluma ke lo nkosikazi abathi indaba ejambuseli. Ngiyakuzwa mfundisi, ngizoke ngikhulumisane naye umakoti. Angikukhiphe. Kunendlela ekusamele ngiyihambe usukwini namhlanje. Kulungile ndodana singizophuma nangathola ngisho inkomisha yetiye nje. Isimo sibi mfundisi konakele kona bengifisa ukuthiwa ngushaya inkomisha yetiye kodwa ke kuyabhetha. Usiyoliphuza ngelinye ilanga baba, ayikho inkinga. Kulungile. Awele tongala, awele tongala.